Hi there, Sanmonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando Nes'thembu review. Siyagoqa because isikhathi singivumela ukuthi ngikhulume ngama episode, so indlela elula ukuthi nje sivele sifake yonke into senze isummary. Umbuzo wa today uthi mawucabanga Uthando Nes'thembu or ifamily yakamseleko reflection of most black families. Zingiyabuza umbuzo lo mawucabanga kunjalo or mawubheka ishow uyibona kanjalo yini. Bengifisa ukuthi ngibale izinto but okwamanje because le video imfishane mina ngifuna ukuzwa ngawe, so ngithole ithuba lokuthi ngikwazi ukwenza the next video sengizobe ngibala ukuthi mhlambe mangithi mina yes kule question ngenxa yokuthi sengiyibonile izinto ezithile nezinto emangithi mangiyibheka nathi siya relate kuzona. Ngiyazi ukuthi lana i-polygamous marriage or ifamily le enamakhosikazi awu-4 kodwa izinto abadlula kuzona ngokwempilo izinto nathi esidlula kuzona. Kodwa-ke umbuzo wami ngithanda ukuthi uphendule uwena ukuze ngizothola ukuthi kulokhu uthi yes noma uthi no. Nezinto ozifundile angifuni ukukukhulumela okwamanje. Izinto ozifundile ngifuna ukuzizwa ngawe this time mase ngiyabuya-ke nokwami because nami nginayo yami list, nami nginazo izinto engizibalayo but okwamanje ngisayibeke kuwena obuka le channel, ngiphinde futhi ngibeke kuwena kwi-subscriber obuyayo futhi uphinde ubheke ukuthi uFix SA uthini. I-question ithi mawubheka Uthando Nes'thembu because manje sise-season 6 episode 13 abanye sebewubonile. Mawubheka le family uyibona i-reflection of most black families or nje hey ubona inganekwane into ongakazi uyibona. Angifuni ukubala izinto because le ngithanda ukuzwa ngayo. Ngesikhathi sami sisemaholidini akukho lula ukwenza amavidiyo. Ngesikhathi sami-ke sengeza neyami list, sengeza nezinto engangithe sizoxoxa ngazo ekuqaleni because bengithanda ukuthi mase senza ama-reviews manje kuthi ukuhluka. Nginqena ukuthi ulalele into eyodwa kuthina sonke. Angithi phela manje sibuka ishow efanayo. Uma suthola i-review uzothola ukuthi hawu yazi uFix SA ukhuluma into ekhulunywa nangapha into efanayo. Ayingasafani-ke manje, ayibe khona indlela layo ukuthi iyahluka kancane. Ayifani mhlawumbe u-80% mase kuthi 20% kube nomehluko. Suzwile umbuzo. Mawubheke Uthando Nes'thembu ubona imndeni yethu thina abantu abamnyama, ubona izinto ezicishe zifane noma ubona nje inganekwane into ongakazi uzizwe ndawo. Thank you so much for your love and support. Niqhubeke nisupporte nabanye. Inkulu into eniyenzayo la ku-YouTube ngokubuka amavidiyo kuba khona la esisizakala khona. Thank you so much. Ni-enjoy ama-holiday, niziphathe kahle, niziphathe kahle. Siyabonga ukugcinwa. Thank you. Bye.